Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu. Sisaxoxa futhi guys. Now ama-comments afanayo ayalandelana ukuthi uSneh udinga uthando. Ayengithi-ke akekho ophika lokho sithando sami, akekho ophika lokho darling. Kodwa akufanele senze sengathi uSneh akayazi inhlonipho ukuthi yini. Akazi futhi into ephatha kabi omunye ukuthi yini. Wangisho kanje because kunama episodes la yena ezibona ukuthi akahlonishwa or abamkhathalele ngezathu ezithile. Okusho ukuthi uma ekwazi ukukubona lokho akangakwenzi naye. Ngiyayibona leyo ukuthi udinga usizo, udinga uthando, ngiyavumelana nakho. Kodwa akufanele manje kube sengathi sizokuziba konke ukuthi kwezinye izinto azenzayo zikhombisa ungahloniphi. Kokunye akwenzayo ukhuluma kabi kanti naye akakuthandi lokho. Angazi uma ngizwakala kahle yini. Yabo masizosho into eyodwa kuphela singabe sasho ukuthi akahloniphe naye abanye nangendlela akhuluma ngayo because uyayibona lento mayibheke kuyena. Uyakwazi ukubona ukuthi ngo 1 2 and 3 akahlonishwa. Ngo 1 2 and 3 kumphatha kabi. Manje akwazi ukuthi ngesikhathi yena evela ethi anginandaba ukuthi omunye uzizwa kanjani. Uyabona ukuthi ku wrong ngoba shuthi uyabona ukuthi lokho asekushilo akuzomphatha kabi omunye. Nala azothi mhlambe khona ngifuna ukuxolisa kushuthi ubone ukuthi khona into wrong. Asiphiki, angiphiki, uyadinga uthando lolu okungenzekanga ngendlela efanele yona leyo nosizo uyalidinga. Kodwa manje la kwinhlonipho mayikhona into kuyo ethi ukukhuluma kanje kubi, ekubona ekuzwa futhi akangakwenzi-ke naye. Ngoba manje masibalekela sesenza ngathi mhlampe uSneh una 3 akazi lutho. uSneh siyamuzwa ethi abangihloniphi, abangiboni, kumphathe kabi ukuthini nokuthini. Angithi lento-ke ayizwayo nayibonayo akufanele ukuthi naye ayidlulise ayenze komunye agcine sethi uSneh akahloniphi nani. Akulungiswa amaphutha kodwa naye futhi ebelungise i-behavior yakhe kwizinto ezibonakalayo. Indlela akhuluma ngayo asho noma yini masethi-ke anginandaba ukuthi omunye uzizwa kanjani. Mase kubuya kuze kuye usenendaba ukuthi batheni ngaye. Yabo ukuthi-ke manje sekunobuxoki phakathi. Anginandaba ukuthi ubani uthini or ubani uzizwa kanjani ngoba amazwi ashiwo yena. Uma sekufaka uSneh phakathi sekukhona othi-ke uSneh ukuthi nokuthi sekumphatha kabi useyazwela. Guys, sayifuna yosizo elele esimfisela ukuthi bembhekele lona ngisho i-production team because baqhubeka nayo isikhathi esiningi TV kube kuvela izinto esiyibonayo ukuthi ikhona indawana. Uyabo lokho ngoba nakhona usenza ama-shows awu-2 uthando nesithembu kanye nezingane zesithembu and yena uvela kakhulu kulama shows. Nakho namanje sekuvela ukuthi engayuzeka uSneh because bakhona abafisa ukuxoxa naye. Angithi iy'ndaba zakhe zivela ku-TV ngesikhathi iy'ndaba zakhe ivela kakhulu ku-TV ila i-viewer kunento abayishoyo uSneh uyatrend. Mase kuthi-ke ku-media bakhona bangabona isikhala sokungena. Ngesikhathi-ke yena ehlaliswa phansi ethola usizo ebekelwe izinto ngendlela efanele azi futhi ukuthi ekugcineni umndeni wakhe uthando nesithembu, izingane zesithembu, ingane zakubo. Noma engaba nayo into ayibuka ngeso elihlukile noma kube khona oseceleni ozomtshela ukuthi u1 no2 ume kanje kukubo ingane zakubo.
ubudlelwane obuzobaluleka ngaphezu kokuthi thina simreceive kanjani as viewers alama shows awu-2 yikubo ngey'ngane zakubo. Manje obuka ngokubuka ukuthi uS'ne nangu-TV uvela kanjena usethi akanandaba useyangena-ke ofuna oze-expose umndeni wakubo ozokhuluma mhlampe ngezinto abangakhulumi ngazo. Kanti ukuza la kulama-interviews akunaphutha uma ezoba nalokhu ukuthi ekugcineni kwakho konke kusekhaya laphaya. Ozofika ehamba ngo-left yena akalimele ikubo. Ngesikhathi simlalela, simthanda futhi sibone ukuthi uyadinga ukusizwa kwenye indawo, uyadinga futhi ukubuka ngendlela ezi-right izinto because unokuphendula ade ngilalele lapha kwi-interview le abenayo mhlambe zibe ncane izinto la abanokuthi akunjena unokuyisola yena. Khona la okuthiwa khona wena S'ne awubathanda abantu bakini, ubathanda ngoba bekwenzela izinto. Wavuma lapho. Angisabothi le mpendulo i-wrong ukuthi shuthi yena ufuna ukuthatha kuphela. Ufuna ukuthatha kuphela kubantu bakubo indlela aphendule ngayo. Kodwa angazi-ke noma ube uzwile yini kahle umbuzo. Kodwa leyo ukuthi la esithi khona uS'ne waze wa-disrespectful mase uthi udinga uthando. Mina ngibona ngathi uyakubalekela ukuthi akahloniphi. Ngiyakuzwa futhi lokho okushoyo. Kufana nale yokuthi nje manje njengoba evele kuleya interview uthi upartner wakhe lo omusha ukhona izinto amkhombisa zona. Akuzwakali kahle kubazali ngesikhathi kubazali ngeke kuzwakali kahle ngoba sebezame kaningi bemfunela izinto. Mase kuba nalo partner ongenzeka ukuthi umazi ngabazali bakhe kube huye futhi oseyinto ephezulu kuyena ngendlela achaza ngayo. Manje lezo zinto nathi senza ukuthi ayizwakali kahle. Kodwa uS'ne udinga usizo ngoba manje ukube unakho ukuqonda ukuthi la ekhona ingenxa yeshow efike nabazali ukuze sina simazi. Nalokho okunye akuyekile amathuba omsebenzi uyena obengekho ready ukusebenza. Manje engathi akasayimncoma imizamo yabazali bakhe because sekukhona umuntu omusha omkhombise into entsha kanti kade bemzama ekhaya. Uyayibona? Manje siba nalokho ukuthi kanti uS'ne bahambe bafuna usizo bagcinaphi ngoba ukube uku-understanda kwakhe izinto uhamba ngendlela ubezosho ukuthi hhayi umuntu wakhe uthi kodwa-ke uMacele noMseleko benze lokhu nalokhu la ekhona uyena obengekho ready ukuthatha amathuba bevela before. Manje sengingathi uS'ne ubeka uthando nesithembu kwase kufika lo bhuti kwawubhuti lo simtshela ukuthi-ke S'ne nayo imali kanti siyamuzwa sibalela ukuthi ubaba wenza ukuthi, ubaba wenza ukuthi, ubaba wenza ukuthi, even namanje ubaba wakhe oprovidayo for izinto lezi ayidingayo. Nakuba-ke sibona ukuthi-ke indaba ingaphakathi eyemali, imali ithenga lokho kufanele kuthengwe ey'tolo kodwa indaba lezo lungisa ukuthi hamba kanje, cabanga kanje, yabo ukuba kuleyo ndlela yokubuka impilo because guys khona abantu abadidekile abaningi abanye bahamba baye ema-university kodwa khona lezi zinto ey'fike zababopha ukucabanga kwakhe. Khona nje ophila emhlabeni wakhe ngezinto ezithile kodwa mase kuba khona ofike emsiza abuye kabone izinto njengoba zinjalo ngoba manje masimlalele ngathi akaboni ukuthi
uMacele wenze okungakanani, uMseleko wenze okungakanani. Sekuno-boyfriend othi Snew uhleli phezu kwemali and lo boyfriend ukhuluma into eyiqiniso. Mase kuthinta indaba ka-boyfriend, akafuni-ke nokuthi kuze kuphawulwe guys, angifuni ukukhuluma kakhulu ngikhuluma into e-wrong. Akafuni nokuthi kuze kuphawule ngalo boyfriend osesisine uhleli phezu kwemali, uyabona? Ikhona into yokuthi akaboniseki uma umlalela. Mase kuba khona futhi nento yokuthi ngizokwenza ngendlela engifuna ngayo. Lokho ku-wrong-ke uyingane uphakathi kwabazali wenze ngendlela ofuna ngayo. Ngoba manje noma yini leyo oyenza ngendlela ofuna ngayo ibuya ize kubazali, uyabona? Guys, ngiyaxolisa ngaze ngibe serious lapha ngisho izinto ngendlela e-wrong, ngiyivale le video. Bengifuna ukuthi asingakubalekeli ukuthi unokungahloniphi, kodwa uyakubona mase kuza kuye ukuthi abangihloniphi ngo-1, 2, 3. Usizo-ke yes uyaludinga, okwesi-100 uyaludinga usizo. Ngiyabonga nge-support yenu guys, bye.